Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ingalo sila kuthanda kuzingane zasithembu sila kumakoti kaSibindo omusha. Manje sinokudideka leso sithombe sithi shwi ingalo guys ezenza ukuthi sithuke lana samemeza sathi intombi efundile yazigcina asifuni ukuthi ibe i-step mom of 3 osedale abantwana waletha abantwana emhlabeni akakalungisa indaba yakhe before asitshela ngentombi sathi lo mayikuthi uqinisile ukuthi ufuna nje ethefika emshadweni ebese hlangabezana nokukhuluma ufuna ukubingelela ukukhuluma ufuna ukuthi ajaji la kubuza ukuthi isimo esithini nesithini usenza kanjani ulungisa kanjani ngoba manje lo ogijimile wenza abantwana indaba yakhe yena akathatha amajazi akhe ephume kule ndaba le akaphumi nje sathi social media siyaphithizela naye ingane ithi hayi akusekho vele sathi halala ke vele besingafuni ukuthi kube khona intombi efundile isihlangabezana nezinkinga kanti wawuyigcinela ukuthini uyabo sesididwa ingalo lezi ingalo lezi sayibuka ukuthi ziyafana nezingalo zakhe hayibo siyazi ukuthi asihlangene vele kakhulu nezinqumo abayogcina bayithathile kodwa besikhuza umhlolo ukuthi kuzothiwani ukuthi ngempela iyona impilo othele uzohlala phansi kube yakho ufuna ukuthi forever lakho leli washo wathi uphumile ku-Instagram mangaba ngikhuluma iphutha ukuthi kwavela ku-Instagram lezi ingalo ke indaba zifana nezakhe noma lo mfana lo usehambe wayofuna umakoti ofana yini inkinga yakhe wekazi la ntombazane esengakaveli okungathi umakoti kaSibindi ifana noNosipho noma singayibona ebusweni noma yithi esingekho right uNosipho loyana yindaba nisihambe sayibuka nala iguqe khona emotweni sayibuka la ebhek sabuka nala ukuthi sihamba sawuqhathanisa ukuthi Nosipho wenzani sisiyafuna la ku social media ke ngoba phela ngingasemina ngiyebo ngomxovi kancane yaxolisa ku social media ngifuna ukuthola ukuthi indawo abakhomba khona umakoti kuphi umakhelwane angithi ngabaza umakhelwane sithi sibhizi na ku TV show befuna ukuskipha ku TV besifakela ngomakhelwane besifakela kule inhlangano yomakhelwane abavelayo ukuthi njalo emzumbe singobakhelwane babo siyakwazi ukwenzeka khona lokho ku TV akufani nesikubona eduze hayi ke this time umakhelwane bathula wemakhelwane ungasinika nje igama usocial media ulula kanjalo igama sizomthola thina umakoti ukoti sizomthola ngegama asidingi isibongo sinike igama somthola sebemkhombe Melmoth manje mawuvela uthi Melmoth angeke size sithole Melmoth basho njalo musani kuthi Melmoth musani ngoba ngisithole shonini igama simufuna yo manje kuthiwa khona na 19 asazi noma lo ona 19 uyena umakoti noma kunjani kodwa sengiworried ukuthi izingalo leza ziyafana noNosipho busisana izingalo uNosipho seke wayigqoka le uniform le yamakoti mayefika le iphinifa elifana nebhuku angiyazi ukuthi sekuyagqokwa manje siyagqoka nje kuyagqokwa kanjalo uyiswenkela kunankingi kodwa manje angazi ukuthi bekunini uNosipho egqoka kanje sekukabili sengiyathuka nami kodwa futhi nginento yokuthi uNosipho nangade graduate uma unesiphithiphithi leso senziwa uSibindi uyaphazamiseka nasekufundeni yingakho uTirele sethi manje ngiyabuyela uke wami uSibindi unento yokuthi ufuna uzwe ngaye ayifunde ngapha ke ekhaya kusema ubale ntombazane thwa ngapha bamkhomba le vele ngilindele ukuthi uzoba seKZN wegazi ngizomtshela ukuthi waye yabo imfundiso yasekhaya
Thina siyidiscreditha manje and bazosizonda. Thina manje simpilo ukuthi zibeke phambili empilweni. Ziqhenye. I-value yakho ungayifuni kumuntu. Hamba ne-value unayo. Umuntu a-ede phezu kwale value yakho. Ungaze kuthiwa i-value isizoqhamuka nomunye umuntu. Yabo. Manje masekuleyo mfundiso iphambana kakhulu ne-system esuke yabekwa kwathiwa yiyo. Ibekwa lapha eKZN. Yabekwa le system kangangokuthi ngisho sisuthi uma uthi uyabalalela bekhuluma usheshe ubhoreke. Usheshe nje ubhoreke. Mawuthi uyabalalela abafuna ukukhuluma ngokuthukuthuka kwabo. Indoda this, indoda that. Ingalo zaNosipho leziya nani? Hawu. Angikholwa ukuthi uyena. Kodwa leza ingalo nomzimba naloguqile emotweni. Ngithi phela uDark loyana. uTirelo akekho dark. Lo guqe emotweni uDark. Manje uSibindi yena wafuna nje ufana umuntu ofana noNosipho. Wathi naye futhi sesayibuka lento yakhe wegazi. Niyabona yini? Ayinakho lento ukuhlebisa. Ukuthi angathi uFirst Wife fanele abe dark. Ofuna amandlozi kufanele abe dark. Phela le yangane leya yokuqala okwakuthiwe uye le awazwa impintsho esephatheni yengane ngoba nakho efuna ukungathetha amacala yayi dark. uNosipho naye uDark. Lalono sevela manje eguqa emotweni uDark. Ngiyakubona ukuthi ukuhleba into enjani uvela uyakhe nje kanje into izwakalisa iba yikhona. Kodwa niyani kubonini lokho? Lo yana wayeDark. Nalo ohambile sicabanga ukuthi uhambile uDark. Lona futhi sekhona manje eguqe lapha emotweni.